Shwi nomuntu ekhala ayikhale phela manje awu njengoba ngishaya le ngoma hey ijulile kodwa ngicabanga ukuthi akekho umuntu ongazi ukuthi njengamanje iqiniso likuphi. Ngicabanga ukuthi yonke ingoma engihlabelelile leyo khuluma ngayo ngicabanga ukuthi ichaza konke ngomuntu ekhala, ichaza konke ngesimo esithide abantu ukuthi kwenzakalani kushini umuntu ekhala. Listen properly. Kodwa nje yona inkinga ikhona khona emalini nje ngasho kanjalo ukuthi sibanga yona imali. Njengoba ngilana nawulapho izenzo zakho mntakakho. Uyayiva ke ngokho Namanje ngoba ngisho ukuthi mhlawumbe mangabe kusakuthi kusangakhulunywa eqenjini leli disikhuluma ngalo lasho nomuntu ekhala mina ngiright anginankinga mina nje ngihappy. Ngaphila engekho ngingakamazi. Ngaphila sengimazi kamnandi futhi. Sangaphila futhi noma sengasekho. Start aside ushwi nomuntu ekhala. ushoni okwamuntu ekhala. Wazi wena yini oyaziyo wena. Esingakhuluma nje okuningi ushwi nomuntu ekhala bayadingana labantu labana. Ngendlela engibona ngayo futhi ngibona ngazi ukuthi akusezukwenze ukuthi siphinde sisebenze ndawonye vele. ivale mfana